ibuyile inyanga enkulu uMangothobane ku-0835256110. Ngithi mina ke lena induku ezinkulu le eniyibona ngiphakamisa le yemali yamabhizinisi yamathenda, abantu abanamathenda abanamasaluni. Sisebenza ngalele ekhaya lela. Sondela nine namasaluni, eninamamoshari, eninama-shopu, eninezinto enizenza sithi ninefosholo lokwenza imali, ibhizinisi onayo. Lena ayisiye ibhizinisi lena, isebenza kulabantu abasukelanayo, abacalanayo. Impinda lena, impinda yaseMalawi lena, impinda vamshayi lena. So ngizama ukunitshela ukuthi kuyaphilwa la ekhaya. Le mpinda lena iphinda futhi ikwazi ukuvikela umuntu ezinkingeni eziningi. Umuntu makakusukele, ubona ukuthi ushawe isicitho, uyabuyisela emuva. Mawuyisebenzisa namhlanje ngeMonday ngo-12 o'clock uba selo muntu lona okuthumele ngalezi zinto akuthumele ngazo sezibuyele emuva. Thokozani mabaphila abantu. uMangothobane ikatela emnyama elikhanyisa ngamehlo, umanyagijima washita bangesithende, izembele enqamanya amazembe ngomkhali. Katela emnyama uMangothobane unyanga mfana bawuduma. Thokoza mabaphila abantu.